Hawu sukane nemoto lesa champion iswide lemnyama mangingamuncweni na ngiyomuncobani zephuka inhliziyo siphulwe sibathandayo zephuka inhliziyo ziphulwe sikuthandayo ziphulwa izimo zempilo esithi sibhekane nazo. Ngikhule inhliziyo yami seyivele iphukile vele yaphuka ngisasemncane ngithe ngikhula Nkosi yami ngabe sengiphulwa ngisho na izinto ezincane. Ngikhule ngihlala nomama nobaba nodadewethu ababili kunye nabafowethu abathathu mina ngowesi-6 bekuyimina umagcina bekuyimina besondelene kakhulu nobaba kwazise nomama bengisondelene naye ngoba phela bengisala naye ilanga lonke abanye besesikoleni. Ngikhule ngizwana kakhulu nobaba ubethi maseyibuyile emsebenzini ngingasuki eduze kwakhe ngisho eseyolanda inkomo ngiyoncama kuthela kuyena angitshela athi mfanami khawusale ngikhale lapho seyongithatha hambe nami ngisho noma kunethi imvula ngizohamba naye. Njalo mayibuye emsebenzini ngangimhlangabeza iwashi ngangingenalo kwangekho la ngangibuke khona isikhathi sukela nje buncaneni bami umama mayingibalisela uthi ngangineminyaka 2 ukusukela lapho la ngangihlangabeza ubaba wayebuya ngabo4 emsebenzini uthi umama mase kushaya isikhathi sokuthi ubaba abuye emsebenzini kwakuyobonakala ngami ngiloko ngiyohoba eminyango ngiyojika egeyithini ngiphinde ngibuye kuyothi kungaphelanga mizuzu mengaphi ngiphinde futhi yemloyo ngiyohoba uyothi angaqhamuka ngibulale ngejubane ngihambe ngiyiwa kwesinye isikhathi ngiyofika sengikhala kuyo ngoba phela sengimohlozeke ngamazinyo phansi. Twake lokhu ngangikwenza nsuku zonke. Uyothi ke mase ifikile ubaba ke yimloya ngisasuki ke kuye ke manje sengincamathele kuye noma ethi uyaphuma noma ngathi uya toilet ngihamba naye ngiyongena naye ngendlela engangimkhonze ngayo ubaba. Nayo ke insizwe endala yayingikhonze kakhulu ngoba phela yayibona ukuthi ngiyithanda ngendlela eyisimanga. Uthando aselifundiswa into esisalwa nayo kodwa abantu ibona basenza ukuthi silifake ngamandla kubona abanye ibona basichithayo ukuthi singabathandi ngendlela efanele. Ngiqhubekile ngakhula kaze ngayofika ko5 years ngangibuya kuqala esikoleni ngidle ngokusheshsha ngegada ubaba ngithemba ngina6 ngelinye ilanga ngamgada ubaba lodwa kaqhamuke kaloku ngiphume njalo isikhathi anginaso washa nginalo kodwa ingqondo yangitshela ukuthi sekuyiso isikhathi lesi kiloko ngiphume njalo hayi ngabona liyashona ilanga ngibuze kumama ukuthi kanti ubaba ukuphathayo useza kusho ukuthi ubambezelekile hayi ngiphume hayi bathi buya sekumnyama ubaba uzofika lutho ngithi hayi ngizomlinda ubaba zafika hayi bathi hayi baze bangilanda ngenkani ngekhala hayi ngibekwe endlini angabuyi ubaba ngisaseyingane ke phela okuningi angikunakanga zange ngilale ngalelo langa wathi ngangikhala ubusuku bonke ngifuna ubaba la engakhona zange abuye. Ekseni kwafika umbiko ukuthi kutholakala indoda eshonile
enamanxeba ayisikhombisa ekwaziyo. Lokho ngikuthola sengimdala. Sahamba saya esikoleni, ngabuya ngabheka ubaba kabuyi. Ngaloke ngiphume njalo ngimgadile ubaba kabuyi, ngaloke ngiphume njalo ubaba ngimgadile akabuyi, kwaze kwashaya isikhathi soyolala. Ngakhala futhi ngingafuni kulala. Kwaba ngakusasa ngahamba ngaya esikoleni, ngabuya ngabheka ubaba. Ngagcina sengikiyeka ukukhala, kodwa njalo uma ngibuya angipheli ngasegeyithini ngifuna ubaba. Bagcwala abantu ekhaya, ngangicabanga ukuthi kunomgidi ngisaseyingane phela mina. Gcwala abantu kwadlula, ngiloke ngibuza ukuthi kanti ubaba ushone kuphi? Umama athi usemsebenzini. Ngiloke ngiphume njalo, uthi umama ngize ngaba na-7 years, ngiloke ngiphume njalo, ngaba na-8, ngiloke ngiphume njalo. Enhliziyweni yami nganginethemba lokuthi ubaba uzazaqhamuka, uzazabuya emsebenzini. Mangina-9 ngaya ngarealize ukuthi ubaba kusho ukuthi ngeke asabuya, kusho ukuthi ubaba usilahlile. Ngase ngingasayi ukuyombheka, kodwa ngangithi mengabe ngidlula ngimanqamana nesango ngibheke ukuthi ngabe ngeke ngize ngimbone, kodwa ngiphinde ngithi ubaba usasilahla, ngiphume kuye. Mangina-10 ngiloke ngiyakhula, abantu baloke bayakhuluma ukuthi kwaze kwafana noyise lo, phela wayinje esaphila. Ngithi esaphila kusho ukuthi ubaba usashona yini phela, nomqondo sowuyakhula. Kuye ngelinye ilanga umama ngimbuza sengina-10, mama kanti ubaba washonaphi? Athi uke emsebenzini. Ngithi ngizwile bathe mina ngangifana naye esaphila. Kwaphoqeleka umama uthi angitshela iqiniso ngalelo langa, wathi ubaba wakho usashona, washona usemncane una-6. La ngakhala khona, ngakhala ngiyaqala ukuyizwa phela mina lento. Ngiloke nginethemba lokuthi ubaba uzabuya, uthando lwakhe lalisekhona enhlizweni yami. Ngakhala ngaze ngayeka. Kwaba nzima kodwa understand lo ukuthi ubaba washona, ngoba phela ukumgcina kwami mina ubaba wayephuma ngegate eyamsebenzini. Ngikhule njalo kungathi ngizombona ubaba eqhamuka, ngangisamkhumbula ngendlela wayengayo ne-uniform yakhe wayeyigqoka. Ngakhula ngiphukile nginjalo enhliziyweni. Ngahlangana nentombazane yokuqala, sathandana kwaba mnandi, yangephula inhliziyo, yavula lesilonda lesebese sivaleka sikababa. Akubanga nenkinga, kwadlula lokho. Ngathi sengisematohweni kwaba khona intombi inkosi yami engathandana nayo, yayiphuma kuqala ukuya emsebenzini. Kwenzeka the same thing, yaphuma emsebenzini azange sabuya. Ngoba kwakuyimi wayebuya kuqala emsebenzini, kangiye ngiphume ngibheke ukuthi ngaba yikabuyi yini. Lotho angazi ukuthi yashonaphi. Kangiloke nginethemba lokuthi yoqhamuka. Konke-ke lokhu kwakubuye kubuyisele imicabango kababa. Siphulwa izimo zempilo, asiphulwa nje abantu kuphela, nezimo zempilo ziyasephula. Kuningi ukuhlale kungivuselele yanto yokushiwo baba.